Thokozani bogogo, thokozani bomkhulu, thokozani makhehla, siyabingelela tune into the ancestral couch. Namhlanje angihambi ngedoda, ngihamba nekhehla umkhulu Bhekilanga. Thokozani mkhulu. Thokoza baba. Ninjani? Idlozi elikhulu, siyabonga uNkulunkulu. Siyaphila. Siyakamukela ehlelweni ancestral couch. So la namhlanje ekhaya sobe sikhuluma nje ngamadlozi. Bese socela nje ukuthi usichazisele kabanzi ngendlela yakho, wahlangana kanjani nedlozi, wazi kanjani ukuthi lesi siphiwo leso naso kwafika nje kuwena ukuthi uzufike ugcine usuthatha le ndlela. Hayi, ngiyabulisa ku-Extra Coach, ngibulisa bonke ebalalele nabakhona ebazozwa bona edlozini elikhulu likaBhekilanga. Kwafika ngenye imini silusile emfuyweni singabafana, kwatholakala ukuthi hhayi lana silusa la imfuyo le nasihamba sijikeleza lapha, basinganaki singazi ngedlozi sisizizwa nje ukuthi noma sisemakhaya ezigangeni lapho ubone ukuthi hhayi kukhona into ekhona kodwa uyayiva egazini unganaki. Kwafika lapho sekutholakala ukuthi hhayi kunabantu ebakhulumayo kodwa ungababoni ukuthi bakuphi. Bakumemeza ukuthi hey, wemva wobuka la, baze babeka isandla kuwe, bathi ungabheki emuva. La ubheke la ubheke khona, bheka la ubheke khona, ungabheki emuva ukuthi uphakamise amehlo. Le voice noma izwi elikhuluma nawe awusaba nokuthi mhlambe ngasilwane sini esingihlasele, mhlawumbe usaba ukuthi ingwenyama yehlathi amabhubesi. Kodwa wathi nase ekhuluma lo, yini into ofisa ukuyicela namhlanje? Ngabuka ukuthi ngicela nje ukuhlakanipha namandla ukuthi ngikhule. Wathi kasewucedile-ke mfana wami, lokho ukucelile kuyezwakala, hhayi sala-ke manje. Kwase kubuza lezi ezinye iy'nsizwa ezazikhona lapha singabafana ukuthi, hawu wakhuluma wedwa nje, ukhuluma nabani ngoba asiboni sonke simile sibheke wena, ukhuluma nabani? Ngithi hhayi ukhona nje umuntu bengikhuluma naye la, animbonanga yini na? Ngoba bekakhuluma sixoxa nje la, ebeke izandla kimi emahlombe. Kodwa ngaba umzimba wasinda, ngezwa ukuthi kuyasinda impela, ngiyasinda ngathi ngithwele kanzima. Base zathi abanye abafana bathi hhayi, kuthi ungathi awuphilanga kahle kunamanje, ungathi kunento engakuphathanga kahle ngoba siyabuka nasikubheka la ekhanda lakho la, sibona ngathi hhayi kunentuthu ephumayo, umusi njengokuthi ekuseni nakunenkungu uphefumula lapha, uyubona ngathi hhayi ngiphefumula umoya ngoba kuyabanda, umoya ophumayo uyakhona ukuwubona wesitimu lo. Ngase ngiyabuka bathi hawu, why sibona la ekhanda lakho kuphuma nje intuthu ngathi yizinkungu kusekuseni, kodwa kusemini kwemva kwamadina ngo-12. Bathi hhayi kungcono kuye ngasekhaya. Hhayi sase bagcoke imfuyo le baya ngasekhaya. Uma ngifika ekhaya lapha, hhayi sesithola obaba nabantu abadala bahleli nje ngaphandle lapha ngaphansi kwesihlahla. Bathi hhayi, nabuya nje bathi hhayi baba, silethe le nsizwa yala ekhaya, hhayi sibona mani kunento esingayithole kahle. Namanje uyabona ukuthi lapha ekhanda layo thina sibona kushona intuthu. Uyasukuma-ke owayengumkhulu uthi hhayi
kusho intuthu ayisintuthu lo ishungane ukhathele ngingeniseni lapha endlini. Uma ngingena endlini lapha sekuyafika uyakhuleka kumkhulu uyakhuleka kodwa hhayi buvakashele okhokho bakho mfana. Kodwa manje abafike kuwe lapha bafike ungazelele wena awubazi. Wacala lapho-ke ngibona ukuthi hhayi labo okhokho angibazi mina bangivakashela why bakhethe mina bafunani kimi. Ukusukela lapho-ke noma sesiya nasesikolweni noma kuyalaphi bayafika la bantu bayaxoxa nami noma ngihamba endleleni ngoba sasisuka sihambe nje amakhilomitha angathi 4 or 5 sibheke ey'kolweni kwakho sahamba ngenyawo-ke ukuya esikolweni noma kuhanjwe ngebhayisikili. Ngangihamba nje 4 khilomitha ngiya esikolweni ngasesekondari. Uma ula endleleni uhamba ngebhayisikili uyashova ibhayisikili uyafika lo muntu akhulume nawe. Ngehle ebhayisikilini ngime ngimlalele ukuthi uthini. Wathi hhayi engikucelayo nakhu uma ukhuleka uthandaza nofukuphi nakuphi ungenzele nayi uyothola induku lephathwa eZayoni la phambili ibe namadlebe ime kanje ibe namadlebe ngathi impondo zembuzi. Uyiphathe le nduku uma uyokhuleka kube yiyo idondolo lakho. Ngaqala ngathi hayi phela angikhonzi mina eZayoni ekhaya lapha kukhonzwa. Wathi wena kanye ukuze kungene wena. Angithi wacela ukuhlakanipha naku ukuhlakanipha bakupha wona ukuze ungene uthandaze. Kwasuka lapho-ke ngafika esikolweni hhayi nakhona esikolweni bathi ngcono uphinde emuva ekhaya ngoba hhayi namhlanje asikutholisisi kahle uhlangahlangene. Ngabuyela ekhaya nangifika ekhaya lapha wathi umfowethu cha awuthathwe manje kuze kuthathwe la kwakungoLwesihlanu ngibuyela ekhaya. Uthathwe usiwe esiwashweni esibeni kuyokhulekwa la. Ngasiwa esiwashweni ngaqhamuka. Kwase kugqamuka ngezwa abantu abaningi bakhuluma bashaya ikwele. Ngase ngikhuluma ulwimi engingalazi nami ukuthi lubuyaphi. Likhuluma yilowo muntu wafika kimi kucala ekhuluma. Walapho sekudabuke kwabonakala ukuthi hhayi ngingenwe abantu abadala kodwa beza ngandlela zimbili. Ngaleso sikhathi kwakuthiwa hhayi usemncane lo mfana abantu abadala abamyeke usemncane. Kwaphela nje isonto elilodwa kwase kufika ubaba omunye ehamba ekhuleka laba bahamba bakhuleka embethe isambatho sesaka. Kwakumbathwa amasaka kubekwa amasikela la isaka leli liba ney'phambano. Wase uyabuza ukuthi wemfana sondela la. Wathi guqa la. Waguqa wangikhulekela wase uthatha ibisi ebeliphethe ngoba kwakusenga inkomo. Wathatha ibisi wathi le bisi leli uzoliphuza nawuqeda ukuliphuza nawufika ekhaya le bisi leli ulithathe uthele amanzi uphalaze ngalo. Kunento ezoqhuma la kuwe ezodabuka iqhume iphume kuwe bese uyakhona ukukhuluma lelwimi obulukhuluma ukuthi awuliva wena licacisele. Ngafika ngakwenza lokho ebangitshele kona. Emva kwaloko sengikwenzile kwase kubonakala ukuthi le ngane le nafase sesiya enkonzweni base banginikeza ibhantshi elaliyisibhakabhaka li-blue labekwa isiphambano la ngapha kwaba nenkanyezi.
kwaba nejuba ngapha lalithunyiwe, kwaba nejuba ukuthi hhayi ijuba leli elifuka ekhaya. Kwasuka lapho-ke hhayi angithi nangibethele ijazi lamandla ukuthi ngoba kuyokhulwa kuye esiguqweni, bese ifika le nto ikhulume ithi kunje bese kuphumisela mina ukuthi kunje. Kwahamba lapho sengiqedile esikoleni sengisebenza sengiganiwe, yanyamalala le, ngahlala kuthi dukuduku ngo-1970 yabuya futhi, seyibuya le nto, seyibuya ngamandla manje ukuthi hhayi angisakhoni ukwenzani, sengivele ngiba ndikindiki nje nayifuna ukuthi ngihambe noma kufuze ngiye kuphi, bese ngizwa la ebusweni la ngathi kunomuntu ongikheva ngamanzi, ngithela ngamanzi ngichelayo ukuthi angijiki. Ngithi nangiphenduka ngibuyele emuva ekhaya, bafika ekhaya bathi hhayi kuthiwa ungayi le, ngale ndlela ohamba ngayo le ayilunganga, uzofika le phambili kunempi, uthole impi ehlala. Ngakusasa nasengihamba futhi lapha bathi hhayi izolo sithole kunengozi la, kunempi, abantu kuliwa beshayana. Ngasinda kanjalo-ke kwafika lapho ukuthi sengiyagula manje, angisakhoni ukuhamba, angisakhoni ukwenzani. Kwakhosa ngithathwe ngisiwe e-St. John's kwababa uMasango eNatterspruit, la ngafika khona kwaqabuka khona isithunywa esinamandla, ngaya etronini, kula kwaqabuka khona ngahlala 6 months etronini e-Spruit. Ngathi nase bangibuya ekhaya sekuyonza ushiso ngibuyiswe ekhaya, hhayi yaphinde yanyamalala le, hhayi ngasebenza senginey'ngane nenkosikazi, ngasebenza lo. Kuthe manje sekuzofika before kuphuma uMandela ejele kukhulwe la, iyabuya le nto manje, seyibuya ngamandla, lapha sengimdala lapha sengingaphezulu kuka-59 to 60, njengoba kunamanje ingcindezela nje iyangigoga, iyabuya le nto iza ngamandla ukuthi abantu abaphile kunamanje. Kungako ithi ifika ngendlela eningi isiphiwo leso, sifika sikulethele ngedlozi, sifike sikulethele ngokuthi uzothandazela abantu ngamanzi, kodwa sasingakunaki lokho. Kodwa kumanje sesivumelekile, sikholiwe ukuthi hhayi bakhona abadala ebasiphethe. Ngiyathokoza thokoza. Siyabonga. Okay, moving forward manje sinemibuzo ebesingathanda ukukubuza ukuthi njengoba uyahamba le ndlela akaze mhlawumbe wahlangana nabantu abasebenzisa isimo sokunyanga, isimo sokugela nangayibeka. Azange nje uhlangane nabantu ngaba nevunguvungu kwaba nenxushunxushu? Kuwe kwakhona lapho uhlangana nabantu ngoba uma ukhonza uSayoni bebengakuthandi, especially izinyanga lezi, izanusi, ngathi izanusi leza kwakushaya isigubhu bagide bakhiphe imfihlo, into efihliwe, bafihlele yona noma ngayini noma ngayimali efihliwe, bayikhiphe bayibhule ukuthi ikuphi, ibeke kanjani, ibeke ubani kanjani. Wathola ukuthi awu abaningi basola ukuthi hhayi laba beZayoni baphatha induku kodwa isonto lamagwayi, laba baphatha induku baseZayoni hhayi asisebenzisani nabo ngoba basithathela abantu bethu bhizi, kuyabangwa manje, hhayi thina siyachela. Abantu nabeza bakhulekela, sesikhulekela
la kunenkonzo sikhonza khona kuphela. Emakhaya bese singasakhulekile ngoba kunombanga sisabalala laba abantu laba ade sibadelela abantu babo ukuthi bakhuleke baqhubeke nabantu babo. Thokoza. Okay, Mkhulayi siyezwa. Manje lesi siphiwo sakho lesi sokugedla Yes. sona savela kanjani kuwena? Savela Isiphiwo sokugedla njengoba ngangishilo ekuqaleni ukuthi kwakunento efikayo kimi ikhulume nami engayiboni. Kunamanje isekhona. Ikhulume nami ingitshela ukuthi kunento enje. Ufika eme ngapha emuva nomuntu ekhulume ngizwe endlebeni nathi kunomuntu ozofika la unje uso. Nginganaki-ke hhayi ngihlale ngilinde. Nangempela akunokuphela imizuzu afike lo muntu ukuthi ugqoke kanjani unje. Lowo muntu futhi umenze 1, 2, 3. Uza ngokuhlupheka kunje, wena thatha lokhu nalokhu wenze la. Ongakwazi ukuthi ngizothatha ini ngoba ngangisemusha lapha. Esandleni lapha wawukhulekela amanzi, uphuzise amanzi, ukhanyise ikhandlela, kushiswe lento impepha, kukhulunywe la kube kuphela. Manje kwafika lapho ukuthi hhayi, thola amakhandlela. Kwakuyikhandlela elimhlophe, eliphuzi ukuthi yellow. Uthole elinye mhlambe elingathi li-blue, li-brown. Lawo makhandlela lawa elimhlophe, amhlophe aba 7, lawa ayellow aba 5, aba 5. Kuthi lawa amanye blue leli-brown noma elingathi libuthende amakhulu amancane nje amafishane angafani nalawa amanye. Ayebekwa lapha, wokhela lawa amhlophe. Nawuqeda wokhela lawa amhlophe, ukhuleka ayavutha lawa. Sowokhela lawa amanye uma uzokhulekela abantu. La bebakhona lapho bebakhulekelayo. Kuthi noma ukhulekela abantu, umuntu nawumkhulekela awuvele uhlambalaze nje ukuthi bathi bakini uloya ubani kwasho cha. Uvele ukhulekele somdonsela eceleni, uyamtshela ukuthi ngibona kuthiwa kunje entweni eso, uphethwe into eso, wenziwa umuntu. Awukusho umuntu ukuthi wenziwa uma wakho, wenziwa ugogo wakho. Uyamchazela ukuthi akukhona bomndeni ebekwenza 1, 2 ngoba usaba uqathiswa. Ngoba uyofika nomuntu awathi kunomprofeti ongifika wangitshela la wathi kunje wongumusa uthatha ulimaze lo muntu. Usuqatha umndeni. Thokoza. Manje ngesimo lesi sesibona namhlanje, iy'nyanga ey'hamba y'qola abantu, abanye bathwasisana amanga. Nje ngokubona kwakho yini ongakudlulisa phezu kwalokho? Okuningi nokuthi angeke wakudlulisa abantu ngoba sekugcwele bathi abomahalayi e-fake. Athi umuntu ngoba ngibona lo abantu abaningi nami ngifuna ukuba nala bantu laba abangaka. Abantu ababizwa bakhona bashisa isibunge sokubiza abantu bese kuya azosebenza. Abantu ababiza bayazizela, bathunyelwa abantu abadala babaletha la kuwe noma bebona imisebenzi yakho ukuthi hhayi loya baba walapha uyathandaza, kunomthandazo othandazayo lapha. Uyathandaza kakhulu noma uyahlola, uyabhula kakhulu. Abantu beze bazobona. Uma ufika ungakhulume yona, bazoza lapha angeke baphinde babuye. Nawukhuluma lento bayaziyo ebalethe lapha, ebayiqonda ukuthi hhayi kunje bazobuya. Amen.
siyakuzwa. Mm. So masithi kunengane kubeke and then nayo mhlambe ixakwe lesi simo lesi isadidekile kodwa manje uhamba ahlangana nevumvu mhlambe kunabogobela thizeni noma abantu thizeni abamdonsayo abamluthayo abazama nje ukuthi yabona bamntshontshe ngezinye zey'ndlela. Ungamu-advise ukuthini umuntu onjalo ohleli ekhaya nje obukele namhlanje oxakekile osibonayo ukuthi yebo idlozi likhona kodwa akazi nje ukuthi ayenzeni usaxakekile bayena. Lo muntu onjalo ngoba sekugcwele amaqola amaningi nabantu ebafuna imali, bafuna ipapa nesishebo lapho. Ayikho into abazoyenza. Inkinga yakhona lapho ofuze uyenze. Uma ke wocaphela abantu namuphi umthandazi ohlolayo ogulayo ngamathambo ogula ngekhanda nenhloko uyova ngaye la ukuthi iy'nhlolo zakhe nahlola lapha zingakanani. Uva abanye bathi sekhona bahlola nge-500 rand, bakhona bahlola nge-300 rand. Ayikho leyo nto, inye inhlolo. Iy'nhlolo lezi yinye inhlolo. Wathi nafika umuntu uzozwa ukuthi kuthini. Awufike ukhuluma indaba enkulu namathambo lawo oshayayo ayakhomba, asikhombisa. Singaziyo ngoba ugcwele amathambo angagcwala itafula leli. Awu-7 amathambo phela. Awu-7 amathambo akhuluma iy'nhlolo phela. Lo ophethe iningi usugcwalisela lezi indaba ukuthi le ufuna imali la, ubani wakabani kuphela. Lapho ukuze bacaphele labo bantu ukuthi ayikho into abayenzayo, uqola abantu nje kuphela. Ukuze siyindlulise sibeke sike siyijulise-ke manje siyise edlozini. Lesi simo lesi kunabantu abaningi asebahambile ndlela bathwasa baqeda kodwa kumnyama ey'ndleleni zabo. So into enjalo siyithini ngoba uma uthatha ukubheka uzothola ukuthi umuntu uhambile wakwenza konke ugobela umyenzele konke kodwa kusemnyama akukho okulungayo. Ugobela akamenzelanga konke, ungalumi ngani ngoba ugobela umvalile. Kusuke kunezinto kunempi akakunikeli iy'mpande zakho nawuphuma lapho. Okanye ukulungisa into zakhe eziningi noma ungakamkhokhelanga leyo mali yakhe akakuniki yonke impande yakho, iyasala yena. So kusuke kuney'nkinga thizeni. Kuney'nkinga thizeni ukuthi nofa abona ukuthi hhayi owokuqala ozomthola umuntu ozomthwasisa ngedlozi fuze uye le uyokhonga ngayo, uyovula ngayo le ugobela. Uma ungakhokhanga yaphelele wena fuze uyosebenzela leso sikhathi esingangaleso uyosebenza ukuthi ugobela aze athole inkomo yakhe. Nasekucedile ukuthola inkomo yakhe ugobela la khathi uza la ekhaya, khathi azophinda akukhiphe lekhaya asakugodukise sobuya ekhaya. So manje mkhulu uyakholelwa kule nto ukuthi kunabantu abathwasisa idlozi. Ngike ngizwe esikhathini esiningi umuntu athi hhayi yena ubonisiwe emaphupheni wase adla iy'ntwaso emaphupheni nje konke yena ukuyenza emaphupheni. Namhlanje ugxokile ugacile uy'biza ngesangoma uma uzombuza uzokutshela ngamaphupho akutshele ngamaphupho. So embonweni wakho ikhona into enjalo noma nje kudlalwa ngathi? Ayikho le baba. Iphupho nalifika liyakuthumela.
kahle kahle isanusi noma isangoma asiziyeli la siyothwasa khona, sihanjiswa idlozi lithathe la lihamba aye khona lapha. Nafika lapha la khona noma bayile bakubo beboyozwa bayohlola iy'nhlolo bayohlola, kodwa hhayi kunengane lapha ekhaya ukuthi nilethe la ekhaya ize la ekhaya njengoba nizile nina, ize la ekhaya izothwasa. Kuyenzeka lokho. Lothi hhayi uthwasise udle intwaso udle intwasa lo udliswa nje ungayidliswa yiphupho. Ibuyaphi imbuzi yokukhipha intwasa yokwenzani zonke lezi zinto uyitholephi impande yokudlisa intwasa? Ungayidla ephupheni? Angeke uyidle ephupheni, uzayidliswa ubani? Udliswa utikoloshi na? Shuthi suke kunokuganga. Kunokuganga, ayikho leyo nto udle intwasa ephupheni, ayikho. Intwaso uyidliswa ugobela wakho lo ebakuthwasisa. Okay, ngikulazi yebo. So namhlanje sithi kunesangoma thizeni esibukele silahlekile endleleni yaso, siyazama ukuthi sibuye endleleni okuyiyona kodwa iy'ndlela zimnyama. Umuntu onjalo ungamu-advise ukuthini? Kuyahlupha, ungeke wami-advise loyo ngoba baningi ogobela, ugobela nogobela nogobela uzokutshela ukuthi mina ngisebenzise idlozi lendawo, mina ngisebenzisa inguni, mina ngisebenzisa ethizeni. Kukhona abasebenzisa kunedlozi elikhona manje ukuthi uthi nasuka lapha ayothwasa 3 months ucedile uyabuya. So kuya ngendlela idlozi elivuthwe ngayo. Alivuthwanga idlozi. Ungathwasa kanjani? Nokuthwasa loko othi intwaso uyidliswa ubani, uyokwenza nini, uyokwenza yonke lento uyofaka ibuvu, uyogeza ibuvu, uyogeza yini ngoba ahlukile la madlozi akhona. Ubone nje sithole into ezibovu zifake yini ezibovu. Kuyahlupha ngoba lo owakunikeza le ntwaso, owakuthwasisa leyo nto wenze ngendlela yakhe naye enze ngayo. Bakhona benza ukuthi angimbathi mina. Into iy'ntambo lezi eziboshwayo njengalezi ey'boshwayo njengale, athi hhayi ayisebenzi kimi, kusebenza nje amabhayi nani kuphela. Omunye athi hhayi intambo le iyasebenza intambo le, kuya ngedlozi lo ugobela wakho ukuba thwase namandla. Le ntambo eyamandla ikuvikela yamandla. So kahle kahle kuya ngemithetho yempande. Kuya ngemithetho yempande nemithetho yaleyo nyanga leyo noma isangoma noma ugobela noma umprofeti, kuya ngale ndlela yakhe asebenza ngayo esingayazi. Manje namhlanje bengathanda nje sixoxele ngesimo sokuthwala. Isimo sokuthwala, in your point of view kunjani ukuthwala? Ngoba nangihamba ngiyilandela le nto le bathi uNkulunkulu wathwala ngendodana yakhe uJesu Kristu. So in your point of view bengifuna nje ukwazi ukuthi kuyinto elungile le abantu bangathwala noma nje kunjani? Lawa amampunge lawo, akekho umuntu ongathwala ngendodana yakhe. Le nto eseBhayibheli ukuthi uNkulunkulu wathi hhayi ngizele indodana eyodwa ngiyonikela ngayo. Kwathi nasekufuze anikele ngayo indodana eyodwa, kwafika lezwi lathi hhayi unganikeli ngaleyo ndodana yakho, hamba bheka lapha phansi kwesihlahla lesi uzothola inqama, imvu unikele ngayo. Kwakuthini? Kwakuthiwa yini? Ngoba lo indodana yakho ezele yodwa yona ezawubuya la emhlabeni
khumbuza abantu ukuthi uJesu Kristu ukhona, ithunyela izolungisa la manje ngeke isalungisa ngoba sesilahlekile, silahliwe manje, sesilahliwe completely out. Umhlaba sowumoshakele manje sesizothatha sithi uJesu Kristu wanikela ngendodana yakhe. Siyolahlekiswa abantu lapho. Indodana yakhe leyo wathiwa uyavuma na ukuthi indodana yakho unikele ngayo, angathi unikela ngayo ukuthi uyobulawa, uyokwenza umnikelo, ishiso le ngokuthi uyoshiswa noma ake ngisho la uJesu Kristu wabhabhatisa. Wabhabhatisa ubani? Asazi. Wabhabhatisa yilaba abahambisana abaprofethi ababakhona, angithi bakhona bawu-12 abaprofethi. Nalaba ukuthi abahamba na wabhabhatiswa lapha, bathi aceda ukubhabhatiswa bayombethela esiphambanweni. Bayombethela esiphambanweni. Manje kuyahlupha ngoba iBhayibheli elidala abaningi abasalilandeli, iTestament elidala kulandela leTestament elisha abalokude sebaliphendulile futhi neBhayibheli. Sekhona Watchtower, kukhona yini beza neBhayibheli elinye singalazi ukuthi So ungasho ukuthi nje le nto le yadalelwa nje ukudlala ngemiqondo yabantu. Ayidalelanga abantu bafuna imali bakhanda ngayo. Ayikho into eyadala ukuthi ukudlala ngakho. Abantu bafuna imali njengabe laba babuya phesheya bafuna imali. Khona manje ubona bakha amasonto amakhulu, kufika amasonto amanye esingawazi kuthiwa yini back to normal, bathi bayalima khanda abantu bahamba la bayathandaza, bahambe bayamemeza bayishumayela ey'tradini. Hayi, suyabuka ukuthi hayi yini into yase-Western, uyabuka la engekho izinkonzo zaziba kulezi ziwu-10 zintathu kuphela ebaba sakhula siy'bona. KwakuSiyoni, kuShembe esakhula khona siy'bona, kuShembe ngazi uShembe zazintathu nje NoLeganyana. iSayoni, ukhanya leSayoni Sayoni. Hayi maningi la masonto. Maningi hawa maningi manje amanye awusawazi ukuthi wani asebenza ngeyabo indlela yawo ephuma eceleni esingeke sayazi ukuthi Ya siyezwa mkhulu. So mawubuka nje ikusasa likhona kulo umsebenzi lo wobungoma nobunyanga. alikho baba, alisekho. Asisasebenzisi impande le. Khona manje impande nempande wawutshelwa ukuthi hamba khubukela lapha entabeni uyomba impande enje uzoyithola inje iphansi kwenje ukuthi nokuya la uyipheke azophila lo muntu. Manje basenzele lula, sesihamba uyothenga impande, siyishaye izithunzi siyinani, uyoyithenga lapho ubuye uzolapha ngayo. Yikho amanzi, funeka amanzi eziziba, funeka amanzi olwandle akhulekelwe. Le muthi wokupheka ngawo ozopheka le mpande le, uwupheka uyawuzilela yini? Mhlawumbe ulele nomuntu wakho, awuzili, usuka lapho ushona emthini uyopheka umuntu, usuka lapho ushaya amathambo, ushayela umuntu, uhlahluba lo muntu ungawazili, ayazilela. Noma ukhuleka kakhulu lapha ukuze ukhuleke umuntu nako ekuseni afuke la ucala uyokhuleka ukuthi ngicela ukuchitha zonke isitha sami esikubi ngomsa kaNkulunkulu nangomuntu la, ngipha amandla, ingelosi ayingipha amandla
noJesu Kristu angipha amandla ukuthi nangikhuleka lo muntu aphile. Uyacela kuqala ukuthi uyomkhulekela lo muntu la sowucelile, hawu uyalunga. Akunankinga mkhulu. Akukho okokugcina ofuna ukukusho ngaphambi kokuthi siyivale. Yeah. Okugcina engingakusho, qaphelani abathandazi, izinyanga, izangoma, abashumayelayo, ebanamandla, ebakwazi ukwenza imilingo, bonke nibaqaphele, ngoba manje umuntu nomuntu uya la eyosebenzela khona, indlela zakhe ayosebenzela khona. Ukufika kwesikhathi sokugcina, nomunye uyothatha indlela yakhe ukuthi mina bengisebenza la, bengihamba la, ngisebenzela la, nayi yami indlela. Nomunye akayicoce, aqaphele amaqola azomkhuthula. Uyofuna ukuthi athi hhayi ngizobethela umuzi wakho ngifuna 5,000. Unamanga loyo, akazobethela umuzi. Nabo abathandazayo bakhona banamanga, athi umuntu nangiza lapha kuwe ngizochela lapha kuwe, ngizothatha amanzi, ngizokunikela ini, ngizokhipha isilwane lapha, ngifuna 3,000. Unamanga lo muntu. 3,000 yani? Yokwenzani le 3,000? Uyenzani le mali? Aqola abantu. Ukhuthuza abantu, ayikho leyo. Na uvukelo uthunyiwe ukuthi uyothandaza lapha. Na uqeda ukuthandaza lapha, wacela lapho, bathi hhayi baba, manje njengoba uthandazile, nako sikupha kona. Siyabonga ngakho. Cala kwakubamba nofa inkukhu eziyi-4, unikezwe, uvuke uye esibayeni, wangasebenzisi imali. Khishwe imbuzi lapha, kuthi lapha nangu umuntu, imbuzi eyodwa alapheke umuntu. Uyothwasa lapho, kwakhipha inkomo, ihambisiwe lapha, athwasa aqede umuntu, abuye ekhaya. Kwakukhulunywa ngesilwane esihlabani. Imvu ayisebenzi, ayikhali imvu, ayithethi idlozi. Imbuzi kuphela ethetha idlozi. Ney'nkukhu-ke zikhona ey'thetha, hhayi lezi zomshini, lezi abayibiza ukuthi olamthuthu, cha azithethi idlozi. Ungenza nje olamthuthu ngawe, wenzela abantu, wenze itiye lapha, wenzela abadala, uyathenga bolamthuthu, upha abantu ukuthi basule umlomo kuphela. So lesi silwane abakhoni ukukulimaza ngaso. Angeke bakulimaze ngalo. Isilwane nabawulimaziwe ngesilwane lesihlabile, ebomndeni bangakulimaza ngaso, hhayi abantu ebomndeni. Othatha umswane, bathatha ithambo, ungakuva ukuthi nakunomsebenzi bahlaba imbuzi, ithambo aliphumi. Udla inyama kuphela, ithambo aliphumi ngaphandle. Ngoba bayathatha boga, kakhulukazi umndeni othathayo, oganga kakhulu, ngoba uyakwazi ukuphithanisela, uyakwazi ukukhonga leso sibongo, uyakwazela. Hhayi, siyathokoza Dlozi, hhayi. Siyabonga. Ungayishiya imininingwane yakho ukuthi abantu nabafuna ukuxhumana nawe bazokwazi ukuthi bakuthole. Kwamanje bhuti umniningwane singawushiya umniningwane bazongithola ukhona la ekhaya. Okay, hhayi. Akunankinga mkhulu, siyabonga. Sengathi inkosi ingakubusisa. Uphile indlela zakho zikhanye. Siyabonga. Awewe.